Ayimanga kahle le nto lana. Ayi. Iya. Bakamentu. Ngathi ulinde mina impela la. Yini ungangeni ntombe? Sacela ngichazele ukuthi yini ekwenza ukuthi ugxambukele ey'ndabeni zami ze-competition. Oh. Hayi lokho ngikwenza ngoba ngifuna ukuvikela wena nkosikazi. Ungivikela ungivikela kwini mhlawumbe? Le nto iyona nkosikazi. Yabona nje manje udiniwe ukhafula umlilo. Awukwazi ukubona ukuthi mina ngizama ukuthi ngisekele lo mshado lo. Sekela umshado wethu Sifiso. Lo bhujiso wena. Uyakusabisa ukuthi ngizimele. Iyona nkinga leyo la. Ayikho loo nto. Umcabango Sifiso, umcabango ukuthi ngiphumelele okuthile. Uyakusabisa ngoba uyabona ukuthi ngeke ngisakudinga wena. Ampunge lawo. Iqiniso Sifiso. Ngoba ungamele ukuhamba la yonza amadili namadoda afana noshwabi. Alwadoti. Kunokuthi ungibona ngizimele. Lwadoti lo, lo lwadoti lomncintiswano. Udoti competition. Le ade ngibona ngathi mina khona okuthile engakwenza into enkulu ade nginika ukwezethemba Sifiso. Enjengani ke leyo nto leyo makwanyana? Into ethi mina Sifiso. Noma impumelelo ifanele abantu abafana nozethu kuphela. Sho. Wena nkosikazi lenkulumo yakho ingivula umoya. Ngizama ukuthi ngisekele umshado wethu mina. Mawukuthi ngigejile mina kule nto engiyenzile mina. Ngicela ungitshele wena. Ungikhombise indlela ukuthi ngenzeni ukuze ngilungise umuzi wethu mina. Ngikhathele mkhonyana. Ungaqala ngokulala phansi. Ngeke mina ngilale embhedeni owodwa nomuntu wesilisa ongathembakele. Ngiyema futhi lapho. Yes. Get off. Get off. Get off. Eh wena futhi ngikubhekile wena. Ngikubhekile ngiyabona ngiyabona imikhuba yakho. Amehlo phela sonke. Hey bafethu. Yabona le nto le bungee jump bafethu. Ingishaye ngaduma ikhanda yabona namanje nje lisaduma ikhanda lisaduma. Hey hey hey, hey bafethu. Hayi. Inhliziyo yami isale nje isemoyeni. Awu namanje. Uyahamba. Hayi. Bani. Kodwa-ke into esiqede kakhulu yabo i-hiking ivele asiqeda nya. Hey, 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 ningangibhori mina nazi kahle namhlanje kufanele kuyosha nkosi yami into eyisicefe. Okay. Futhi le juice ngathi ayingeni mfethu. Asambe sothola utshwala bafo. Hey. Asambe sothenga utshwala. Awu kahle. Nizobuthola phi utshwala? Ngoba niyazi phela akekho umuntu ongisidayisela utshwala thina siyingane. Eish, Yeah. Qalile mina. No, kufanele nithi Qalile. guys. Yabona yizo zonke nje izinto engenza ngingafuni ukuhamba ukuhambeni lezi. Asibhekani nenkinga efana nalezo kuhambeni. Khumbula, masifuna utshwala noma inini. Uphindela ke ukhambini. Yeah, hamba wedwa vele. Dlala. Eh ne. Hawu. Asha, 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 Asha. Sabona ma, kunjani? Hawu kunjani Thombi, ihambe kanjani igame yenu? Yo, ma yazi yo kuhambe kahle kanjani sanda ukudlala umdlalo wethu wokuqala. Into engiyikhathele ma, yo namanje ngilele. Hawu mntanami niwinile kodwa. Yebo ma siwinile. Oh, halala ntombazane, nakho-ke ngikujabulelayo. Kodwa-ke mntanami awusho nike nadlani? Baniphethe kanjani nje lapha? Baninakekela? Yabo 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 nawe yazi. Sale kahle. Okay mntanami. Bye.